lika amen. Bazalwane ake sibuke something bengihlele ngiyikhuluma but ibalulekile sengizolwe ngirepeat as ngizonikeza nje i-recap yento bese ifundile. Ake sihambe sekuncwadi kaMshumayeli, uMshumayeli chapter 1 very quickly. This is just a recap. UMshumayeli 1 verse 9. Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 1 verse 9. Kazi noma ukhona seyifikile yini kwiBhayibheli lesiZulu? Swazi ngizocela usifundele. In fact, you know, I think ngisho asiskip 1 verse 9 asifunda 3 verse 16. UMshumayeli 3:16. Ngiyezwa bazalwane ngiye ngathi ukuphuma kancane. Sengibuyile kodwa ke. UMshumayeli 3 verse 16. Yeah. Verse 15, yeah. Okay. Isihlokwana esiZulwini ke sithi umuntu ufana nezilwane. Verse 15, 1:5. Oh, 1:5. Okay. Bengithi 16, 1:5. Konke kunesikhathi sako isihlokwana sakhona ke eqaleni. Uverse 15 uthi lokhu okukhona yikho okwakukhona. Nalokhu okuya kuba khona kade kwakukhona. uNkulunkulu ufuna okudlulileyo. Bazalwane uNkulunkulu ayasichazela ukuthi lokhu uthi lokhu okukhona yikho okwakukhona. So the present yinto esekuyaba khona iqali ngathi indlela izinto ezenzeka ngayo manje yilokhu kwakade kwabakhona. Now aqhubeka uNkulunkulu. Now the next part is very amazing. Ithi nalokhu okuya kuba khona, the future. Kade kwakukhona in the past. So the future siyatshelwa uNkulunkulu ukuthi is actually a repeat in some respect of the past. Siyabona bazalwane. So kahle umhlaba indlela ohamba ngawo history, you know, angazi nawe sizobona la mhlawumbe ngisesibone kahle athi ngibhale nje ngizodweba nje into la imhlaba hamba nje awuhambi kanje linear. Siyabona leyo nto, siyabona le arrow mhlawumbe eyakubonakala ngoba kunelight, but ngidwebe uline la and then ngidwebe i-circle la. History is actually circular, so izinto ziyazirepeata. History repeats itself. And then lithi iBhayibheli uNkulunkulu ufuna lokho okudlulileyo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ufuna sazi i-past so that we may be prepared to know the future. Last week safunda ngeBabylon nokuwa kwayo. Why in these days kubaluleke kangaka ukuthi sifunde ngeBabylon nokuwa kwalo eBabylon ukuthi lawa kanjani yini yayisenzeka ngathi siBabylon? Why is it important? Ake sihambe sencwadi yesambulo very quickly bazalwane. Incwadi yesambulo ibhalelwe izizukulwana eziphila kulesikhathi sethu isizukulwana sokugcina. The people living in the last days. Nasize incwadi yesambulo ithini ngendaba yeBabylon. Sambulo 14 very quickly verse 8. Sambulo 14 verse 8. Ufundeka kanje, yayisilandela enye ingelosi ithi liwile iBhabhiloni elikhulu eliphuzise izizwe zonke iwayini lolaka lobufebe balo. Now lama message 3 lena eyosibili is the second message of the 3. Sayibona leyo nto bakhona first angels message, second, third. Lana eyosibili ingakho lithi iBhayibheli yayiseyilandela ingelosi yesibili. Sayibona leyo nto imangaza ngokuthi liwile iBhabheli elikhulu. Now ngifisa ukuveza bazalwane ngomusa kaNkulunkulu ukuthi le message lena is preached right at the end just before Jesus abuye. Siyibona kanjani leyo nto?
asibone immediately ukuthi yini elandelayo after lama message amathathu alengilosi ezintathu. So ingilosi yokugcina iyaphela ku verse 12. Now notice ku verse 14 ukuthi immediately yini enzeka immediately after the preaching of the stranger's message. Verse 14, so let's do verse 14. Verse 14 ka chapter 14. Yeah. Verse 14 ngase ngibona bheka nanto ifu elimhlophe naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu enomqhele wegolide ekhanda lakhe nasesandleni sakhe enesikela elibukhali. Yebo, verse 14 bazalwane ufana ncamashe no Matthew 24 verse 30 la iBhayibheli lithi kuyobonakala indodana yomuntu iza ngamafu nenkazimulo enkulu kakhulu. Siyabona lonto. So lana ku verse 14 i second coming kaJesu. So lama message la enzeka awanye akhulunywa just before verse 14 kusho ukuthi ngama message wokugcina la emhlabeni. Now asicabangiseni ke lento kade la iBhayibheli njengoba sifunda manje besifunda ku Daniel 5 history leyo. But uNkulunkulu uyafika manje uthi ngesikhathi sokugcina kuzobe khona imessage ethi liwile iBhayibheli. Sayibona leyo nto as if uNkulunkulu wayebonile ukuthi le message sizositshela mhlamba ayibalulekanga buku uNkulunkulu uyayiphinda. Asiyele ku Sambulo 18 manje chapter 18. Sambulo 18. Sifunde nje bazalwane ku verse 2. Sambulo 18 verse 2 yamemeza ngezwi elinamandla yathi liwile iBhabhiloni elikhulu selibe indawo yokuhlala amademoni nendawo yokubopha bonke omoya abangcolileyo nendawo yokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizondekayo. Amen. Now bazalwane namhlanje into esizoyifunda yiyo le ukuthi esikhathini kulesikhathi esiphila kusona uNkulunkulu ukhuluma ngeBhayibheli eliwayo ngesikhathi esiphila kusona. And sifisa ukwazi ukuthi yini leli Bhayibheli, yini ukuwa kwalo. Siyabona leyo nto, yini futhi ekumele siyenze. So sifuna ukwazi into eziwu-3 bazalwane ukuthi yini iBhayibheli, what is Babylon? Kulesikhathi esikusona ngoba it's clear ukuthi uNkulunkulu lana akakhulumi ngeBhayibheli leli sasifunda ngalo last week, the physical Babylon. Ngoba sabona last week ngesikhathi sifunda ukuthi iBabylon manje la ikhona ila kuse Iran manje, Iraq, Iran sengikhohliwe exactly. But sabona last week kusifunda sa last week. And sabu bazalwane akho Babylon manje lapha yana ngamadolobha nje wakuleyo ndawo yokwamasikumane. And bebezama to rebuild some of the parts zeBabylon bezama ukwenza some sort of tourist attraction. Ukwenza indawo la kuyofika mhlawumbe ivakashi ezisuka kwamanye amazwe zimane ziyobuka ukuthi iBhayibheli lalinjani. But siyabona akho Bhayibheli selawalawa liphinde alikaze livuke. So it's clear ukuthi uNkulunkulu manje liwile iBhayibheli manje akakhulumi ngaleli yaBhayibheli. So ukhuluma ngeliphi? So sifuna understand yini iBhayibheli manje. And sifuna understand ukuthi yini ukuwa kwayo. And sifuna ukwazi kumele senzeni namhlanje ngokusizwa nje inkosi iloko esifisa ukwenza. Now before siqale isifundo sethu bazalwane nezinto ezimbili engifisa sizibuke. Aseni ku 2 Corinthians into eyodwa but siyibuka ngamavesi amabili. Namavesi amabili engifuna siwabuke. uNkulunkulu ayivezayo. Ngithe 2 Corinthians angisho. In fact asiqale ku Ephesians chapter 1. Ngoba se-Efesi chapter 1. Sifunda verse 15 to 17. Efesi 1 verse 15 to 17. Asaqala isifundo sethu sifunda into ezintathu. Eliphi leli Bhayibheli elikhulunywa ngalo la kuncwadi yeSambulo. And ukuwa kwalo yini sokubona ngani. Number 3 yini ekumele siyenze. Now tell us lento ebalekile ngoba uthi uNkulunkulu i-past yayiphinda bazalwane.
And njengoba sasifundile last week uyazi ukuthi kunabantu babeyibiza ukuthi abantu baNkulunkulu amaSirayeli who perished abhubha ngokuwa kweBhabhiloni ngoba babengasazi isikhathi sokuwa kwalo iBhabhiloni babengazinakanga zonke lezi zinto uNkulunkulu wayezikhulumile ngokuwa kweBhabhiloni. Nawo bazalwane nathi sisebungciphekweni sisebungozini ukuthi kwenzeke iphutha elifanayo sibhubhe nalo iBhabhiloni if ever asiqondi ukuthi yini iBhabhiloni manje and yini ukuwa kwalo liyiswa yini and yini ekumele siyenze thina. Now ake sibuke bazalwane ku-Ephesians chapter 1 verse 16 to 17 into uNkulunkulu ayikhulumayo. From 1:5. Yes, verse 15 to 17. Yes. 17. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. 16. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu nginikhumbula emikhulekweni yami ukuze uNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Akesimeni lapho bazalwane. Iyaqhubeka nje naku-verse 18 ikhuluma ngokuthi amehlo okuqonda kwethu avuleke. So now kunento engifisa siyibuke. Umpostoli uPaul ku-verse 15 uthi wezwa abese wabukile amabhayibheli wethu ukuze silandeleni. Ku-verse 15 uyasho ukuthi wezwa ngenkolo yabazalwane base-Efesi seyingasekho yena wayesumayela khona kuyena oyibeke ibandla lakhona manje akasekho kodwa uloku esizwa ngey'ndaba ukuthi hayi abazalwane basambile kakhulu enkolweni. Uyaqhubeka futhi nokuthi futhi bayathandana banothando bathanda bonke abangcwele. Siyabona leyo bazalwane. So siyabona abazalwane banokholo banothando. Now there is something possible bazalwane ukuthi even though benokholo benothando uthi umpostoli Paul ku-verse 16 uthi yebo uyambonga uNkulunkulu ngabo uthi kodwa futhi akayeki ukubakhulekela ukuthi uNkulunkulu phezu kwalokuthando nokholo abanabo uNkulunkulu abanike futhi nolwazi noba i-knowledge noba i-wisdom ne-understanding. Yabona ku-verse 18 uzathi kuvuleka amehlo okuqonda kwabo. Siyabona lo bazalwane. So ngizama ukuthi uNkulunkulu yebo uyafuna ukuthi simthembe sibe nokholo uyafuna futhi ukuthi sibe nothando sithandane but uNkulunkulu zikhona ezinye izinto futhi afisa sikhule kuzona. Kunabazalwane abathi cha into ebalulekile nje bazalwane ukuthi sithandane nje kuphele lapho. Yebo kubalulekile ukuthi sithandane ikona okubalulekile in fact but kunezinto uSathane aloke ezenza emacaleni sisempini kahle kahle yabo. uSathane kunezinto aloke ezenza emacaleni ezama ukuthi uthando lwethu luphole luphele. Siyibona leyo nto uyasihlasela ngezikamoya. Now uNkulunkulu uyafisa ukuthi siqwashiseke sibe nokuhlakanipha kwizinto zikamoya singapheleli kuphela ekuthandaneni nasekukholweni. Angazi noma kuyazwakala lokho bazalwane. Kubalulekile kakhulu ngoba yabona manje njengoba sizofunda kuzoba ne-information eningi esiyifundayo. Sibona izinto uSathane ebeloku ezama ukuzenza in the past and nanamhlanje uyazenza futhi. Le nto esizoyifunda izochaza isimo sezinto eziningi ukuthi kungani emabandleni ezinye zezinto ezibalulekile sezikaNkulunkulu zingafundwa njengencwadi nje kaDanyeli lencwadi yesambulo. Uyazi yonke lento inesizathu and uyazi bazalwane icebo likaSathane ukuthi lezi zinto zingafundwa lezi zinto zizibeke. Konke lokhu sizokubona kwisifundo sanamhlanje and uNkulunkulu uyafisa sikubone lokuze si-understand ukuthi uSathane ulwa kanje ukuze nathi sikwazi ukunqoba ngegazi lewundlu. Ake sifunde linye ivesi elichazayo lento. Asiyeni incwadi kwabaseKorinti besibili chapter 2. KwabaseKorinti besibili chapter 2 ku verse 11. 2 Corinthians 2 verse 11. Verse 11.
2 Corinthians 2:11 ukuze singehlulwa nguSathane ngokuba asisibo abangawazi amacebo akhe. Bazalwane, kuthiwa kuze singehlulwa ngubani? NguSathane, ngoba asisibo abangawazi amacebo wakhe. Kuyazwakala lithi izwi likaNkulunkulu ngamanye amazwi, uma ngaba asiwazi amacebo kaSathane, kulula ukuthi uSathane asehlule. Siyibona leyo nto? And kunjalo vele, yingakho uNkulunkulu esiqwashise kangaka ngezwi lakhe, kakhulukazi ngey'profethi. Asitshela kuzokwenzeka lokhu. USathane uzama ukunukhohlisa ngalokhu, kodwa ningakhohliseki. Yambona noJesu uyasho bazalwaneni, mabembuza abafundi, kwincwadi kaMateyu 24 kuverse 3 ukuthi kuyoba yeziphi iy'mpawu ezokwandulela ukubuya kwakho, ukuthi kuyoba yeyiphi isayini evezayo ukuthi umhlaba sewuyaphela. UJesu before echaza into ey'ningi uthi liqaphele ukuthi ningadukiswa umuntu, and then abaqwashise ngama-devices kaSathane okudukisa abantu. Uthi kuzofika abantu bathi nguKristu, abanye bazofika bathi, abanye benza iy'manga ey'ningi. Siyabona leyo nto? So uJesu u-expose ama-device kaSathane. Uma ngaba njengabanye abantu besisho into ebibalulekile kuphela uthando. Uthando yinto ebaluleke kunazo zonke, but akuyona kuphela into ebalulekile. Kuyazwakala bazalwane, zibalulekile nalezi uJesu ayikhulumile. Uma ngabe bethiwa uthando yona kuphela into ebalulekile, bethi uJesu ningayikhathazi kakhulu ngamasayini amaningi. Into emele niyenze nje ukuthi nithandaneni kuphela, athule. Siyabona leyo nto? Ubunge bese sibe nawo uMateyu 24, but uNkulunkulu ngoba enothando, enomusa, uyazi ukuthi uSathane uzosiwisa, uzosithola uma ukuthi asiwazi amacebo akhe noma ama-devices wakhe. Ithi nge-English, lest Satan should gain an advantage over us, for we are not ignorant of his devices. Namhlanje bazalwane, ngomusa kaNkulunkulu sizama ukubuka le device kaSathane ayifakile in the history yebandla, and manje seyisebenza leli qale kancane dala, and manje bazalwane seyigcwele yonke indawo, seyisakile, sengathi like lento engamanga iyona manje engathi iyona eyiqiniso, but sizobuka sifunda lesithathe. Ake sivale nje amehlo, ngizophinde ngikhuleke futhi singena kusona. Nkosi inothando olumangalisa kakhulu, Nkosi yezulu, siyakubulela kakhulu ngokusithanda, ngokusipha Nkosi elithuba loba sifunde ilizwi lakho. Sipho sempilo siyasibulela Nkosi yezulu, siyakubulela kakhulu Tata, ngegama likaYesu Kristu. Sibulela nje Nkosi nokusigcina, sustenance Nkosi, usipha even nokudla nje Nkosi. Asizithathe kalula Nkosi izinto ezibalulekile othe Nkosi wasipha zona. Kakhulukazi Nkosi kunawo konke ndikubulela ngesipho nangoku esimangalisa Nkosi iingilosi zezulu lo. Isipho Nkosi sikanyana wakho Yesu Kristu, owafa Nkosi ukufa kubuhlungu nokuluhlazo esiphambanweni. Kuyamangalisa kakhulu Nkosi yezulu umnikelo owenzile ngenxa yethu ukuba sisinde. Usivulele Nkosi isango ukuba singene Nkosi embusweni, lavuleka Nkosi at such a great cost. Enkosi ndiyakubulela kakhulu, kuveza nje ukuthi lento ethethwa ngabantu Nkosi ukuthi awufuni ngezulu lakho yinto ngekho, ngoba Nkosi izulu lakho ulivule Nkosi at such a great cost to yourself. So siyabona Nkosi nyani uba uyafuna singene Nkosi embusweni. Sincede Nkosi njengoba sifunda ilizwi lakho, ndingumntwana kakhulu, ayikho Nkosi into endingayithetha engayinceda. Ndicela umoya wakho ingcwele usifundise, please Father, in the name of Jesus Christ. Imoya engcolile ezama ukuphazamisa Nkosi, siyazi uba sisempini. Ndiyacela Nkosi khona iingilosi ezinamandla kakhulu ezulwini, cela uzithumele nje Nkosi, ziyibambe konke Nkosi uSathane angazama ukuphazamisa ngako, network, our attention, yonke into nje Nkosi. Siyakucela udonsele ingqondo zethu kuwe. Ndiyacela Nkosi ufake namazwi akho emlonyeni wami. Cela uxolele Nkosi izono zethu, ngabikho sono Nkosi esisithayo ubuso bakho ukuthi ngoku. Siyacela ngegama likaYesu Kristu, amen. Bazalwane, ake
siyambeni so sifuna ukuthola ukuthi yini iBabylon. Now ngifuna ukushesha, unfortunately lezinye izinto mhlambe ngizoyiphendula masibuza imibuzo. Angizungena into great detail ngoba angifisi ukudlula ngasiqedanga lesifundo ngempela. So asiyeni incwadi yesambulo chapter 17. Sifuna ukuthola ukuthi yini iBabylon kule nsuku zokugcina. Amanye amavesi asizuya kuwona. So abazalwane bangabhala you know bazalwane iBhayibheli malikhuluma ngombuso wezulu ukuthi Jesu umbuso wezulu unjengendoda eyayilima kumhlaba othile yathola lapho ingcebo. Mayithola leyo ngcebo ukuthi yayifihla. Siyibona leyo nto mayifihla yahamba yodayisa konke nako yabuya yazothenga lo mhlaba kuze ithole leyo ngcebo. Now ukuyifihla it means he was storing it. Befuna ukwenza so ukuthi ayilahleki njengoba isahambile senzo okunye. Siyayibona le nto bazalwane. So leya parable yasifundisa ukuthi into mawuyibona ine-value you treasure it. Ingakho ngithanda mina yabona njalo eBhayibhelini lami namanje kunepeni. If uyabona eBhayibhelini namanje kunendawo ezibovu. Nginayo nencwadi engiloyo ngibhala kuyona njalo. Akangihlukani nokubhala nje izinto zikaNkulunkulu ngoba kumina abazalwane lezi zinto zidlula ngisho ukudla. So I treasure them kakhulu. So ungathi uNkulunkulu asisiza singena kwi-habit yokubhala nasefonini nje ngiyabhala kugcwele yonke into nje. Yonke into ngiyabhala yonke indawo because angifisi ukuthi lento esiyifundayo ngiyikhohle. All right. Now let's go to Revelation. Asiyeni incwadi yesambulo 17. Sifuna ukuthola ukuthi yini iBabylon. Now bazalwane ngicela ukuveza enye into before sithole ukuthi yini iBabylon siyenze kuma-identify ngomakusayo. Asiye ku-verse 18. Ku-verse 18. Not in verse 18, chapter 18. Ngiyacela sifunde from verse 1 now to verse 4. Siyesizwe bazalwane. Very, very fearful. Yesabisa le nto siyifundayo. Hey bazalwane yazi izinto manje ezinye bengazicabanga uNkulunkulu angazifaka ehliziyweni yami ukuthi ngizisho. Cela sifunde le verse ingaze ngikhohlwe. Chapter 17, verse 18. Chapter 18, verse 1 to 4. Chapter 18, 1 to 4. Ukuwa kweBabylon. Emva kwalokho ngabona enye ingelosi yehla ezulwini. Inamandla amakhulu nomhlaba wakhanyiswa ngokukhazimula kwayo. Yamemeza ngezwi elinamandla yathi, liwile iBhabhiloni elikhulu, selibe yindawo yokuhlala amademoni nendawo yokubopha bonke omoya abangcolileyo, nendawo yokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizondekayo. 3. Ngokuba izizwe zonke ziphuzile iwayini lobufebe balo, namakhosi omhlaba afebile nalo, nabathengisi bomhlaba bacebile ngamandla okutamasa kwalo. 4. Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini lithi, phumani kulo bantu bami, ukuze ningahlanganyeli nalo izono zalo, nokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Bazalwane. Now siyatshela la ukuthi iBhabhiloni, do you see why kubaluleke kanjani ukuthi simele silazi ukuthi yini iBhabhiloni? Yini ukuwa kwalo? Now it's because siyatshela ukuthi iBhabhiloni bazalwane ligcwele emimoya engcolile. Siyibona leyo nto ukuthi lapho eBhabhiloni sekhona ini imimoya engcolile. Imimoya engcolile. Now into emangalisayo. Uverse 4 uyasitshela ukuthi yize kugcwele emoya yonke engcolile la eBhabhiloni, but kunabantu bakaNkulunkulu abeselapho futhi eBhabhiloni yize kugcwele imoya engcolile. Now abantu bakaNkulunkulu bafunani kule ndawo ngoba nathi izwi liyasho kuverse 4 lithi izwi phumani kulo bantu bami. So kunabantu bakaNkulunkulu abaseBhabhiloni okumele baphume ngokusho kwaleli lizwi. So lana sesiphendula number 3 lokuthi kumele senzeni ngokuwa kweBhabhiloni. Kumele siphume kulo.
kumele siphume kulo. Now kuthiwa kunemimoya engcolile and abantwana bakaNkulunkulu batholakala behleli khona. The only reason why umntwana kaNkulunkulu angahlala bazalwane endaweni enomoya engcolile is because it's clear ukuthi akaboni ukuthi kunomoya engcolile. Siyabona leyo nto. So iBhabhiloni siyabona indawo spiritual number 1 and number 2 kunabantu abakaNkulunkulu abalapho kuleyo ndawo ekuthiwa iBhabhiloni and ababoni ukuthi sekonakele kakhulu eBhabhiloni. And the only thing ezobasiza ukuthi baphume yi-message ekhombayo ukuthi iBhabhiloni mase kunje liwile phumani. Aniboni ukuthi imoya engcolile. So ngiyacabanga ukuthi abanye bangathi babona hayi futhi mhlambe yimoya eright le imoya kaNkulunkulu. Siyabona lo nto njengoba uJesu ayishilo wathi ey'nsukwini zokugcina kuzoba khona abaprofeti bamanga benze izimanga ezinkulu futhi badukise abaningi. Matthew 24 verse 24. So izobe ikhona imimoya eyenza izimanga eziningi and abantu abaningi bayithethe imoya lena futhi umoya oyingcwele mhlambe kanti akabonanga ukuthi ile moya ekuthiwa iseyigcwele eBhabhiloni and ngumntwana kaNkulunkulu, ngumntwana kaNkulunkulu. So it's very very important bazalwane uyi-understand yini iBhabhiloni and siyatshela ukuthi mawuhlala ungaphumi eBhabhiloni sewuzwile umyalezo ugcina nawe sewenza lezi zinto ezenziwa eBhabhiloni. Yabo, you partake of her sins. Siyizwa lento bazalwane isho kanjalo kuverse 4 ithi phumani ukuze ningahlangelani nezono zabo futhi kuze ningatholi iy'nhlupho zalo eBhabhiloni. Uma yazi iy'nhlupho lezi uNkulunkulu azobe eziletha masifuna ukuthi singayitholi singabantwana bakaNkulunkulu, we need to go out eBhabhiloni. Namasifuna futhi ukuthi izono ezenziwa eBhabhiloni zingahlali kuthina nathi singazenzi kumele sithini siphume. So very very important bazalwane. Iphathi nje ethe ukungithinta kakhulu le ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bangaba sendaweni egcwele, yazi iBhayibheli manje verse 2 kugcwele amadimoni. Yazi ngibe endaweni egcwele amadimoni kodwa angiboni. Mina ngitshenge ngisendaweni enjani eright. And bazalwane inkohliso kaSathane isebenza kanjani? Inkohliso kaSathane isenza kanjalo. Akavele nje mayizokukhohlisa you know umKristu avela kufaka ethavern. Yazi mayifaka ethavern uzosheshe ubone ukuthi ngisethavern ngisendaweni wrong. But le ndawo yakhe leBhabhiloni iyayifihla ngendlela yokuthi akulula ukuyibona unless umuntu wambulelwe ngumoya oyingcwele esebenzisa imibhalo esiyinikwe ngumoya oyingcwele. Nasini ku-chapter 17 sibuke lama-identifying mark eBhabhiloni. Nabazalwane ngizoshare iscreen ukuthi izinto eziningi siyibone. Mhlambe before ngishare iscreen ngoba bayangashare iscreen siyobuka iscreen singawubuka amaBhayibheli ethu. I'm going to share the screen mase ukuthi siyobona lama-identifying mark. Into engifisa le bazalwane siyibone clearly singayiboni ngoba mhlambe isho yimina siyibonele wonke umuntu ayibonele. Siyabo sonke ithemba lethu lihlale ezwini likaNkulunkulu. Izwi lethu lithi iBhabhiloni linama-identifying marks akanje. Yingakho sithi iBhabhiloni nayo. All right, chapter 17 sambulo. Ngizocela nje siqale kuverse 1. Ngizomane ngisho uma ngicela ume and then ngisho ukuthi nayi identifying mark yokuqala. Sambulo chapter 17 verse 1. Isihloko sakhona sithi isifebe esikhulu esiyiBhabhiloni. Kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa yakhuluma nami yathi, woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi. Afeba naso amakhosi omhlaba nabakhileyo emhlabeni badakiswa iwayini lobufebe baso. Verse 3. Yayisingisa ehlane ngikumoya. Ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu sigcwele amagama enhlamba sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi.
nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunule ngegolide nangamatshe anenani nangamapharele, ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo nobufebe bakhe. Verse 5. Nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu, unina wezifebe nowamanyala omhlaba. 6. Ngase ngibona owesifazane edakiwe igazi labangcwele. Ngase ngibona owesifazane edakiwe igazi labangcwele negazi lawofakazi bakaJesu. Kuthe lapho ngimbona ngamangala ngokumangala okukhulu. Amen. Now bazalwane, ngicela si-unmute. Please unmute. Ngicela siphendule bazalwane so that nathi siyitheste ukuthi siyalandela yini. Kukhulunywa la ngesifebe angithi. According to kulama verses safundile, ngicela uzongitshela ukuthi ngubani igama lalesi sifebe kubhalweni ku-second 10. Okay, kodwa is fine. Ngubani igama lalesi sifebe according to lama verses safundile. Samenoza nansingabi nawe sami. Igama lalesi sifebe ubani? Libhaliwe la kulama verse. Angizosho ukuthi verse bani. Bazalwane, igama lowesifazane. Okay, hey, I think ineze clue bazalwane ngisabisayo manje angazi noba siyalandela yini. Asibukele ku verse 5. Ku verse 5. Pendula. Yebo, ucela uphendule. Petty Bible le English. It's Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and the abominations of the earth. So ngiyacabanga ukuthi igama lakhe njengoba isho ithi Mystery Babylon the Great, the mother Amen. of yeah. So igama lalesi sifebe lesi uBabylon unina wesifebe. Siyabona lento bazalwane. So siyathola la ukuthi iBabylon number 1 li representwe njengesifebe. Siyabona leyo nto. Ngoba lesifebe siyatshena la kuleli verse ukuthi igama laso libhaliwe la ibunzi ukuthi iBabylon. Yabo? Babylon the Great. So iBabylon liyisifebe. Sinayinto yokuqala siyitholile. Now eBhayibhelini bazalwane umuntu wesifazane yini? La incwadi yesambulo, by the way, ngake ngakusho lokhu ngiyakuphinda futhi. La incwadi yesambulo sinikezwe ngama signs nama symbols. Izwakala kamnandi ngesilungu, ayizwakali kahle kahle ngesiZulu le English, ngikhuluma nge-English. Kwisambulo 1 verse 1 lithi iBhayibheli the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him, to show his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Now, little Bible, incwadi yesambulo was sent and signified. They'll come signified. It is given in symbols. Ngoba ngiyakwazi ukuthi ngikubuza mhlambe ngithi what does this signify? Yabo. Wena mangiphendula amathuba uthi ngiphendula chances zawo zothi kumina no lokho it signifies ukuthi yonke into right. Siyabona leyo nto. Ngamanye amazwi you understand ukuthi leli gama lithi signify, it also means what is this a symbol of? Yabo. So makuthiwa uJesu he sent and signified the book, he gave it in symbols. All right, singahlala lapha. Now umuntu wesifazane naye uyisymbol yento. Uyisymbol yani umuntu wesifazane? Ngicela sibhaleni lamavesi bazalwana asiya kuona. Ngoba se-Efesu 5 verse 25 uyasitshela uNkulunkulu eBhayibhelini ukuthi umuntu wesifazane uyisymbol yani, yabo. Ithi bayeni thandani onkosikazi benu njengoba noKristu wathanda ibandla wazinikela ngenxa yalo
ibandla. Siyayizwa bazalwane. So uthi husband, love your wives as Christ loved the church. Siyabona leyo nto. So the church and the wives lapho kula verse lisetshenziswa njengento eyodwa. O husband angisho nje onkosikazi into abayiyona ko husband ibandla liyona uJesu Kristu. Nalelinye ivesi mhlawumbe kumele silibhale phansi masiqonda le same point. Ngisho nje amavesi amaningi ngoba ngizama ukushesha kancane. 2 Corinthians 11. 2 Corinthians chapter 11 singafunda ngicabanga ukuthi verse 3 la umpostoli uPaul uthi nginendisile yabo njengentombi engenasici kumkhwenyana oyedwa onguKristu Jesu. So ukhuluma lana nebandla laseKorinthi uthi ulendisile kuJesu Kristu. Siyabona leyo nto. So ibandla lungumakoti noma ibandla is represented by a woman. Now naku okunye engifisa abazalwane sikuqondeke. Ibandla elingcwele lirepresentwa njengentombi engenasici njengoba umpostoli uPaul ebesho kuba seKorinthi. Uyasho ukuthi bazalwane nganipresenta niyintombi engenasici. Manje ngesaba ukuthi uSathane uzonidukisa njengoba wadukisa uEve. Usho kanjalo kula vesi. Yabo. Nigcine manje ngempela seniyeka ukuba yintombi, nigcine seniba yisifebe. Ibandla elisukile kuNkulunkulu lona lirepresentwa njengani? Njengesifebe. Mawufuna ukuthola futhi lokhu kabanzi ungafunda na kuJeremiah chapter 3. Yabo, la uSirayeli urepresentwa njengesifebe ngoba usukile kubani? kuNkulunkulu. Naku Ezekiel chapter 16. So senginikezile two verses and 2 chapters. Ukuveza ukuthi ibandla lirepresentwa ngowesifazane kwisiprofeti. Ibandla elingcwele lirepresentwa ngowesifazane oyintombi engenasici, engenaphutha. Kodwa ibandla eselimhlubukile uNkulunkulu lirepresentwa njengesifebe. Sayizwa bazalwane. So njengoba sibona isifebe la iBhabhiloni uthi ayisifebe. Lokho immediately kumele kusitshene ukuthi number 1 iBhabhiloni ibandla. Lokho sikuyasithusa already. Ibandla kanjani iBhabhiloni? Yebo ibandla. And ibandla futhi elisukile kuNkulunkulu. Nalokho kumele ngaba bazalwane. Nalokho kumele ngabe kuyawenza umqondo from le verse besilifundile chapter 18. Sifunda nje chapter 18 ukuthi eBhabhiloni sekugcwele imimoya enjani? Engcolile. Ibandla malisuka kuNkulunkulu vele kwenzeka leyo nto. Ubani ongenayo kulona? USathane. Siyibona leyo nto. And imimoya engcolile beke kubhalwe ngayo lana ezwini ukuthi hayi ethaveni sekunemoya engcolile. Obviously ethaveni kunemoya engcolile. So it's clear la ukuthi uNkulunkulu mayithi iBhabheli liwile ngoba selinemoya engcolile. Kusho ukuthi before kube njalo, before kuba nemoya engcolile kungathi ibingekho lo moya engcolile. Bekuyindawo enomoya kaNkulunkulu. But now kunemoya engcolile. So iBhabhiloni number 1 ibandla. Sesiyakuthola lokuthi iBhabhiloni ibandla number 1. Number 2, identifying mark number 2 bazalwane. Siyatshelwa ku verse 1. Sihamba sifunde verse 1. Angifuni ukushesha kakhulu singezwa lutho inhloko. Siphinde sifunde verse 1 very quickly now. That chapter 17. Yes. Chapter 17 isambulo verse 1. Kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa. Yakhuluma nami yathi woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi. Amen. Now kuthi lesifebe sihleli phezu kwani? Kwamanzi amaningi. Sesiyazi isifebe simele ibandla elimhlobukile uNkulunkulu. Now ngifuna sibone ukuthi amanzi amele ini. Verse 15, same chapter verse 15. Yayisithi kimi amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe angabantu nezixuku nezizwe nezilimi.
Now siyathola ukuthi not only leli ibandla but ibandla eligcwele umhlaba wonke. Ngoba abazalwane kuthiwa lana lesifebe sihleli kephi kwizizwe nezilimi nezixuku. So akulona ibandla lise South Africa kuphela noba elise England kuphela. Siyabona ngamanye amazwi singalindeli ibandla elincane. Lithi izwi kaNkulunkulu ibandla futhi ibandla elinjani elikhulu ligcwele umhlaba wonke. All right, sesiyakubona ke lokho. Akusho mina bazalwane. So kumele sizibone ukuthi konke lokuphuma la ezwini. Konke la kuphuma ezwini. Now number 2 ku-verse 2 ngishare i-identifying mark futhi. Ku-verse 2 asizufunda wona. But siyatshela la bazalwane ukuthi amakhosi omhlaba afebile. Siyabona leyo nto nalesi sifebe. Futhi nabantu abahleli kona umhlaba kuthiwa badakiwe ngenxa yewayini lobufebe babo. Siyayizwa lento bazalwane. So number 2 into eyenze lelibandla enye yezinto ngisho kanjalo lihlukane noNkulunkulu ukuthi lifeba namakhosi omhlaba. Lifeba namakhosi omhlaba. Now omunye ngicela eBhayibhelini lakho noba la ubhala khona ungabhala incwadi kaJakobi 4 verse 4. Jakobi 4, James 4 verse 4. La lishoyo iBhayibheli lithi ziphingi nani ziphingikazi ye-adulterers and adulteresses. Uthi anazi yini ukuba ubuhlobo nomhlaba kubutha noNkulunkulu. Yilo nalowo oyumhlobo noba ozwana okanye othanda umhlaba umi eyisitha sikaNkulunkulu. Isho kanjalo iBhayibheli. Lithi masinothando lomhlaba nezinto zomhlaba asikwazi ukuthi singabi yisitha sikaNkulunkulu bazalwane. Ngoba izinto zomhlaba ziloke zisidonsela kancane kancane ekusukeni kuNkulunkulu. Kusukeni uNkulunkulu. Yazi nje ngiphoze la kunomzalwane manje ngena manje ephuma manje sengiyamdabukela mhlambe othi nje ngikhuleke kancane osenamandla in the name of Jesus Christ. Uyabona ngosabanye abazalwane bahlupheka kakhulu indaba ye-network as bezama ungena. Please loving Father, cela uncede nje kakhulu Nkosi yezulu. Umntwana wakho Nkosi ofuna ukuva ilizwi lakho ngathi ngawuncede Nkosi i-network ingamhluphi akwazi ukungena nje ahlale kwi-start Nkosi and lonto ufuna ayive. Please loving Father, ayikho Nkosi into ekuhlulayo. Cela konke in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. All right. So bazalwane siyabona ukuthi leli bandla leli lizihlanganise nomhlaba and futhi la siyatshelwa ukuthi namakhosi ngamanye amazwi abantu abaphezulu bala emhlabeni. Siyayibona leyo nto. Now ngizodlula. So identifying mark number 1, Babylon isifebe simele ibandla elihlubule uNkulunkulu. Ibandla eligcwele umhlaba wonke. Number 2. Number 3 lizihlanganisile nomhlaba ibandla elithanda umhlaba futhi lizihlanganise namakhosi omhlaba. Now let's tell you the truth bazalwane. uJesu uyakhuluma kwincwadi kaJohane uthi umbuso lomhlaba ngisathana. Siyibona leyo nto ngicabanga ukuthi incwadi kaJohane sengikhohliwe ukuthi verse ba. Yeah, but yasho uthi umbuso omhlaba uyeza futhi akanalutho kimi. Uthi the prince of this world cometh and hath nothing in me. So umbuso lomhlaba ngisathana. Now if umbuso lomhlaba ngisathana, lokho kumele kukusiyena ukuthi ababusi balomhlaba ubani abalawulwa uyena. Ngoba phela babusela yena. USathana akukho ngeke uye eParliament ufike kuhleli uSathana. Siyibona leyo nto. So makuthiwa uSathana ngumbusi walomhlaba, that means ababusi ababusayo balawulwa uyena. Now ibandla likaNkulunkulu mali izoqala ukuyihlanganisa nabo, there is only one thing ezokwenzeka ukuthi lisuke uNkulunkulu. Ngoba lihlanganisa nabantu abanjani ababuswa uSathana. Ababuswa uSathana. So kwenzeke leyo nto la kuleli bandla le iBabylon. All right. Ku verse 3 mhlamba simane safunda amanye amavesi. Verse 3 asilifunde leli. Verse 3 weSambulo 17. Yes. Okay, le ndinyana ubuyifuna uJohn 14 verse 30.
Amen, amen. Glory to God. John 14, verse 30. Yes. 14 verse La 30. isho ukuthi umbuso omhlaba uSathane. Umhlaba, Yeah, amen. Siyabonga. Verse 3, 17, chapter 17, verse 3. Yayisingiyisa ehlane ngikumoya, ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu, sigcwele amagama enhlamba, sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Oh, bazalwane. Now siyatshela enye detail ngalesi febe lesi. Kuthi lesifebe lesi sigibele ini na? Sigibele isilo. And kulesilo khona amagama wenhlamba. So njengoba isifebe mase sihlangene nesilo, into eyodwa kodwa. Ya futhi angangeni kakhulu kuyona. Into eyodwa ukuthi sisihlanganise nababandla umhlaba, but manje sekuyisona esiwalawulayo ababusi bomhlaba, sekuyisona isifebe esibalawulayo. Yabo. And kuthiwa into ekhona manje ukuthi lesifebe kunye nalesilo kugcwele amagama enhlamba kuso. Siyabona lo bazalwane, amagama okuhlambalaza. Now eBhayibhelini yini ukuhlambalaza? Ngiyafisa ukuthi sike sihlale kancane kule ndaba. Very quickly asiyeni kula mavesi. Lokuqala Mark chapter 2 verse 7. Yini ukuhlambalaza? Ngokwelizwi thina singabantu mhlambe sinayo idefinition yethu ukuthi ukuhlambalaza yilokho. But ngifisa sibuke izwi likaNkulunkulu lithi yini ukuhlambalaza lona. Mark 2 verse 7. Mark 2 verse 7 ufundeka kanje. Lo ukhulumelani kanje na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathophelela izono? Kungeyena uNkulunkulu yedwa na? Amen. So siyatshela bazalwane ukuthi ukuhlambalaza yilapho umuntu athi umuntu njengami nawe athi kodwa ukwazi ukuthethelela ini izono, ukuhlambalaza lokho. And futhi kuleli bandla bele sikuthole lo ukuhlambalaza ukuthi abantu abanje abayinyama negazi njengami nawe kodwa bathi bayakwazi bona ukuthethelela izono zakho zilethe kubona. Sasa ukuthola la kulesifebe. Now number 2 ukuhlambalaza, John 10 verse 33. John 10 verse 33. Angiveli mina bazalwane. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza, ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. Senzela bazalwane. So ukuhlambalaza futhi ukuthi umuntu uzenze bani? uNkulunkulu. Now lena yokugcina asisifunda sibhala nje phansi kuphela. Singabhala incwadi kaMateyu, ngiyabhala incwadi kaMateyu chapter 12. Sisukele kusukela ku verse 32. Sime ku verse 34. Ilana uJesu wayenza umsebenzi siza abantu, ephilisa abantu, bathi abaFarisi, cha lo muntu lo kahle lo yingozi lo muntu. Umuntu omsebenzisayo nguSathane. And uJesu wathi yonke inhlobo yezono exolela abantu kodwa ukuhlambalaza umoya engcwele akuyikuthethelela akuyikuxolela. Sayizona bazalwane. So uJesu wathi bayahlambalaza ngenxa yokuthi into eyenziwa uNkulunkulu bathi yona yenziwa uSathane. Naloko yini ukuhlambalaza lokho. Athi uNkulunkulu esebenza ngithi mina esebenza uSathane la. So ukuhlambalaza lokho. Now siyathola inhlobo zokuhlambalaza ezintathu. Ngiyadlula kundaba yokuhlambalaza bazalwane. Sibuyeleke manje kuSambulo chapter 17. Sesiyabona lama identifying marks. Sengizoqala ke manje kwaveza ukuthi ngishare iscreen. Ngishare iscreen siyabona. Ngishare iscreen siyabona. Nasi isifebe. Siyasibona isithombeni. And
siyabona nangama-identifying marks amanye sikhulume ngawo, commits fornication with the kings, siyihlanganisa nababusi bomhlaba, siyakubona lokho besikubonile. Nokuhlambalaza siyakubona manje. Bazalwane sengikuvezile. John 17 verse 4. Cela sishesheni bazalwane. John 17 verse 4. John 17 verse 4. Yasesingafuni. Ngikukhazimulisile emhlabeni. Hey, ngithe John, hawe. Yes. Revelation. Ngithi zombili ezibhalwe uJohn. Yes, Sambulo. verse 4. Nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunule ngegolide nangamatshe anenani nangamaparele, ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo obufebe bakhe. Amen. Now bazalwane. Siyatshela ukuthi lo wesifazane wayegqokile okunjani bazalwane? Okubende. Obubende nobunjani? Okubomvu. Nokubomvu angisho. Ubende ikhala enjani? Lana kwi-English ithi purple, so ngiassume ukuthi ubende upurple. And ukuthi futhi embozwe ngegolide nangama-precious stones lesi sifebe. Siyabona bazalwane? So yiyo le sign esiyitholayo. Ake sibuke mhlambe one of the last identifying marks, verse 6. Ngase ngibona wesifazane edakiwe yigazi labangcwele negazi lawofakazi bakaJesu. Kuthe lapho ngimbona ngamangala ngokumangala okukhulu. Owesifazane kukhulunywa nangokuthi bazalwane udakwe yigazi labangcwele nabofakazi bakaJesu. Ngamanye amazwi ubabulele. Ubabulele abangcwele. So last identifying mark ukuthi lesi sifebe noba leli bandla ngoba sithola ukuthi yibandla eligcwele umhlaba wonke, nokunye futhi elakwenzayo ukushushisa abantu bakaNkulunkulu, ofakazi bakaJesu. Nabazalwane abaningi kuthina mhlambe siyazi ukuthi lesi sifebe ekhulunywa ngaso yibandla i-Roman Catholic Church. Wonke lama-identifying marks alikho ibandla elwamitha onke hand and glove feet ngaphandle kwebandla elilodwa, Roman Catholic Church. And yesinye lesi sezizathu ukuthi uNkulunkulu mayesinikeza ama-identifying marks noba iy'nkomba, usinikeza iy'nkomba eziningi, yabo, ukuze singadideki. Ngoba mhlambe uma ngaba inkomba ibi-1, identifying mark ibi-1, ibingaba general kakhulu, ibingamitha wonke amabandla amaningi more than one. But manje le nkomba ziningi kakhulu, and they only fit one church kuphela, Roman Catholic Church. Siyabona lapha bazalwane the fornication with the kings of the earth. Uyazi ukuthi ababusi bomhlaba bonke indlela abahlangene ngayo ne-Roman Catholic Church bazalwane iyamangalisa. Uyabona nje la ey'thombeni, awukaboni wena ababusi la kube nama-agreements abawenzayo with the Roman Catholic Church. And kube nezinto ibandla eliyingxenye yazi ezomhlaba ezingahlangananga nombuso kaNkulunkulu. Uyabona Barack Obama, Donald Trump, nabantu abaningi nje bazalwane nalo obusayo manje, Roman Catholic Church bayahlangana naye. Now ubungazitshentshwe na abantu bale kuphela, ubani lokuyimvezela esithombeni? Nelson Mandela kumbusi naye wawumbuso la eSouth Africa, naye bazalwane bowing down to the same image. And mhlawumbe ukuthi hayi wawuMandela ngoba phela wayedumile. Bazalwane bonke ababusi almost bonke in all the world, ubani lo engimvezile? uThabo Mbeki lo. So bonke bazalwane, like ngiyawaveza bonke, and the reason why it's because kusemthethweni webandla. Yabona le canon law. Do you know ukuthi i-Roman Catholic Church kuney'fundo ezenziwayo where abapriest, umuntu ofuna ukuba umpriest
uyafunda very thoroughly lama canon laws ukuze understand ibandla. And one of the laws abayifundiswayo naila iti the church has the right always and everywhere to proclaim moral principles, even in respect of the social order, and to make judgments about any human matter insofar as this is required by fundamental human rights or the salvation of souls. So bathi bona ibandla, it's not only rule only in spiritual things, but even in respect of the social order. Ibandla can proclaim moral principles and make judgments about any human matter. Any human matter. This is in the canon laws. Now, this is canon 1405. The Roman pontiff alone has the right to judge heads of state. Say the Roman our president judged by the Roman pontiff. And Mafunda the same canon law and canon number 1. The Roman pontiff cannot be judged by anyone. Pope are judged by anyone. But all heads of state are judged by him. So lelibandla lisibona vele libusa phezu komhlaba wonke njengoba nje iBhayibheli lilobile ukuthi lesifebe sihleli phezu kwamanzi. Saphinde futhi sabona lesifebe sigibele futhi isilo. Isilo kwiprofeto. Isilo sirepresenta ini? Sirepresenta imibuso. Daniel 7 verse 17 ukuthi isilo sirepresenta umbuso. So makubonakala lo wesifazane egibele isilo esithile. Mele sazi ukuthi ugibele imibuso. Sayibona lo bazalwane. Now akuphelelanga lapho kuphela. Othi ngidlule manje la. But siyabona nje la nala. This is imagazine, le Time magazine. Yayi reporter ama views ka Pope Francis. Kuthiwa Francis' views are grounded in Catholic social teaching that sees itself above all world governments. Sayibona lento bazalwane. Lento ibalekile ngoba njengoba sikhuluma iCatholic Church ayikaphathi completely all world governments, but ngifisa sibuthi ngoba lento is embedded in their teachings iya lapho. The only thing abashoda ngayo nje manje the authority, and once banikeza authority ibuyela lapho futhi. Now ngiyibazalwane besike sakhuluma lithi iBhayibheli lesifebe siyahlambalaza ngisi. And still kuhlambalaza yini umuntu athe umuntu asenze bani uNkulunkulu. Bengicela abazalwane siufunde leli ngiyacela silifunde. Siyakubona isithombe mhlamba asiboni ukuthi ngisivezeleni lesithombe. Kodwa sizobona mase sifunda ivesi. Asiyeni kwivesi amahubo 99 verse 1. Psalms 99 1. Yebo amahubo 99 verse 1. Yena owakhile ekusithekeni kophezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla. Hey, cela uziphinde cela ufunde yo cela uphinde angizwanga ke manje. Ngisho 99 verse 1 lo. 99. Yebo. Oh mina ngifunda 91, I'm sorry. 99 verse 1. uJehova uyinkosi mabathuthunele abantu uhlezi phezu kwamakherubi mawuzamazame umhlaba. Yes. Sezona bazalwane so lana kahle ithi uhleli phakathi kwamakherubi asena ku chapter 8 sikumahubo ngifuna sibone iBhayibheli lonke liphinde into eyodwa ngomuntu oyedwa kuphela chapter 8 80 amahubo verse 1. Yizwa malusi kaIsrayeli ohola uJosefa njengomhlambi ohlezi phezu kwamakherubi mawubonakale ngokukhazimula. Lana kulami lonke isho into eyodwa ithi uhleli uNkulunkulu phakathi kwamakherubi hayi phezulu kuphela yebo phezulu kunawo but also phakathi ngamanye amazwi kunekherubi ngala linye ikherubi ngala. Ungafunda nje kuBhayibheli lonke.
nangesikhathi uHezekhaya ekhuleka mawufunda ku-Isaiah chapter 37 verse 16 mayiqala umkhuleko wakhe uthi uNkulunkulu obusa kumhlaba wonke wena ohlezi phakathi kwamakherubhi yabo so kwakusaziwa ukuthi umuntu ohlala phakathi kwamakherubhi uNkulunkulu cela ukuthi asibone bazalwane uphapha lapha yini ahleli phakathi kwayo Nkosi yami. amakherubhi Yeah. ngamanye amazwi uthi uyini yena la emhlabeni uzenza uNkulunkulu uzibeka eUnkulunkulu la emhlabeni bazalwane and lento yayivele uNkulunkulu eyiprofethile kwiziprofethi ezikhuluma ngalo leli bandla kuthi abantu yazi bazalwane ukuthi lento yenziwe uPhapha kuphela siyakhuluma nje hleze sikhuluma ngoPhapha uyazi ukuthi uPhapha omkhulu useyinhliziyweni zethu ngoba uyabona bazalwane umuntu mayesuka kuNkulunkulu uzishaya uNkulunkulu uzenza uNkulunkulu ngoba kuba uyena manje obusayo oyiphethe ekuphileni kwakhe siyabona lonto kweyakhe inhliziyo yangisho ukuthi abazalwane thina imizimba yethu yini itempeli likaNkulunkulu sayizalwane bazalwane and inhliziyo yona ifana nethrone likaNkulunkulu yona kumele ngaba la itempeleni iyithrone likaNkulunkulu le ndawo esingathi yona ilesihlalo esiphakathi kwamakherubhi kodwa esikhathini esiningi ngenxa yey'nkanuko zethu nezinto esizithandayo thina siyamsusa uNkulunkulu kuhlale thina phakathi kwamakherubhi so ngisho noma singayazi lento esiyifundayo ibalulekile ukuthi siyazi but bazalwane mangasuka uPhapha omkhulu umina ey'nhliziyweni zethu asiphephanga nje impela uPhapha omkhulu yithina la ey'nhliziyweni la uNkulunkulu afuna ukubusa khona-ke ngempela phakathi kwamakherubhi ey'nhliziyweni zethu siyamsusa uJehova kuyimanje uJesu uthi buka ngisemnyango ngiyakhokotha kunjalo bazalwane siyabona inhlamba la ukuhlambalaza besiyikhulumile lana lokhu siyakwazi ukuthi yini lokhu iy'thombe zakhona ebandleni laseRoma umpristi lo badwebe isithombe sikaJesu emva kompristi ukuthi umpristi mayethethelela izono kusuke kufana nokuthi uthethelele uJesu uqobo yingakho kuleli bandla umuntu njengoba eguqa nje uguqe kumpristi uvuma izono kumpristi umpristi uyasho ukuthi hayi uyathethelelwa awuthethelelwa kunjalo nje and besithe ukuhlambalaza ukuthi athi umuntu ewumuntu abe evuma noba athi umuntu ewumuntu eyinyama njenganami nawe athi ukwazi ukuthethelela izono lento ngiyithathile ku-catechism yabo incwadi yabo yabo kuthiwa it is called the sacrament of confession kuthiwa since the disclosure or confessions of sins to Jesus ayisho ukuthi to Jesus ayisiyafunda ithi to a priest is an essential element of this sacrament bazalwane so izono zivuma kumpriest hayi kuJesu ukuhlambalaza ke lokho bazalwane singayikhohlwa leyo inhlamba le bese siyizwile identify ngimakho bekuthiwa futhi wesifazane wembathe okunjani obubende nokubovu bazalwane uyasazi ukuthi isiprofethi sikaNkulunkulu yazi noma ngibuka into ekanje ngiyathuthumela ngempela ngamandla welizwi likaNkulunkulu uyazi ukuthi leli bandla ngicabanga ukuthi lesiprofethi sibhalwa yebo ngoba incwadi kaJohane yabhalwa ngo around 99 to 100 AD leli bandla iCatholic Church ayingabikho kodwa uNkulunkulu indlela abona ngayo ubona ngisho nezinto abazoyigqoka abantu laba bazosubuka kuyena sayinto leyo Nkosi yami. wasitshena uNkulunkulu ukuze singalahleki wasitshena uNkulunkulu and everything ayikhulumile yenzeke exactly as eyikhulumile uNkulunkulu bakhona namhlanje bazalwane ngiyafisa ukuxwayisa abantu abathatha izwi kaNkulunkulu ezinye iy'ngxenye zeyiprofethi bathi hayi lokhu ngeke besenzeka ngale ndlela ngoba manje sesiphila kumhlaba kanje kumele indlela esibuka ngayo izinto neBhayibheli ibe modern nani uyabona bazalwane uma uze umuntu onjalo ubothuthumela uvala indlebe lo muntu lo ususetshenziswa nguSathane ayikho into uNkulunkulu ayikhulumile engenzeki uNkulunkulu wakhuluma 120 years before line izulu wathi Noah kuzowa izulu kuzolizona yakho umkhumbi bafika abantu abafundile ngalezi zikhathi bathi ayi Noah zishintile izinto ayi Noah kwathini ososayensi baleso sikhathi uNkulunkulu wathi Noah ungabalaleli yakho umkhumbi ungalaleli muntu yakho umkhumbi
ayikho into eyikhulumayo bazalwane uNkulunkulu engenzeki. Singadukiswa nje ngempela. Siyakubona bazalwane nento abayigqokayo siyakubona. Naku negolide kuthiwa futhi bazoba nani negolide and precious stones and pearls. Naku igolide liphethwe futhi nalinye ligqokiwe elinye lisezandleni. Konke nje siyakubona bazalwane nali igolide. uNkulunkulu bazalwane izizwe zonke masithuthumele phambi kwakhe. uNkulunkulu into njengoba injalo uNkulunkulu ayikhuluma njengoba injalo. And besikhulumile bazalwane ukuthi lesifebe soshushisa abangcwele abaningi ngeke bazi ukuthi ubani lo ngaphandle ukuthi umuntu ofunde i-history kakhulukazi history yebandla. But lona nguPope owayephila in the 12th century AD ngobonyaka o-1100 kanjalo. Njengoba manje sikunyaka u-2023. So umuntu ayephila almost 1000 years ago. Kwi-history uyaziwa njengomuntu uPope Innocent. Uyena owafika nento ekuthiwa i-Inquisition. Laba bazalwane abangcwele babeshiswa ngendlela ezibuhlungu esimangalisayo, beshiswa abanye. Abesifazane khona izinto zazifakwa lana insimbi zifakwe. Bazalwane angifuni angivele ngithule. Bazalwane abanye badonsa inzipho, abanye one by one abantu bethotharishwa until abantu baze bafe. Kuthiwa indlela le torture ebuhlungu ngayo, kuthiwa abantu babebulawa ngale torture le eya-inventwa nguPope Innocent bazalwane. Kuthiwa umuntu wayethi mayisifo kuthiwa they would welcome death as a sweet release. Yabo. Kuthi umuntu wayethi amkele ukufa ngathi nayi into bengiyifuna ajabule. The way that they would be tortured over and over and over again. Yabo. Kuthiwa mabayilahle lenkolo kaJesu. Bamkele lenkolo lese iqhuthiwe le yaleli bandla selihlubukile uNkulunkulu. Abangcwele lithi iBhayibhile ngoba babefuna uvuko olungcono. Kuthiwa azange bavume ukukhululwa kulezi inhlupheko baze bafa. Sho kanjalo kumaHebrew chapter 11. Yabo, it not accepting deliverance that they might receive a better resurrection. Sayibona lo bazalwane. So nje kwakubi ngendlela ethe ukumangalisa kakhulu. Nayi inquisition izinto ze-history nje uthi ngidlule but kwakunzima. Abanye bedliswa bazalwane. Yazi ukholo lo. Abaningi bethu asikahlushwa even u1% yalento labantu babe-experience. Uyabona ukuthi abanye bahengiwe bashise iziphambanweni ukuthi ngibona lo nikhuluma ngesiphambano nakho-ke. Abanye badlisa ngey'lwane. Yinto nje bazalwane ezibuhlungu zazisenzeka mhlawumbe ezinye sesike sizwe ngazo but ngifuna ukudlula. Hayi ngiyadlula nakulokhu. Nalokhu St. Bartholomew Massacre abantu bayebulawa nala. Iy'ntshushiso nje lezi. Kwenzeka ukuthi ngonyaka u-1798 ibandla i-Roman Catholic Church bazalwane lahliswa kuphi na kulesilo besibonakele lisigibele. Siyayibona leyo nto. Ngamanye amazwi alisenalutho eliyigibele. That's why namhlanje ibandla i-Roman Catholic Church ayishushisi umuntu, ayinawo amandla. I-Roman Catholic Church iyibandla, so yayingenawo amabutho ayinikeza amandla ukuthi ikwazi ukushushisa bonke abantu abangahambiselani nalo leli bandla leli. Amabutho babawathola kubani? Babawathola kubabusi bomhlaba laba bazona nabo. Sayibona leyo nto. So manje ngo-1798 ngesikhathi se-French Revolution ilapho leli bandla lehla. uNapoleon Bonaparte ethumele ugeneral wakhe bazalwane ekuthiwa nguBerthier. Wathatha upapa uPope wayomfaka ejele etilongweni le eFrance wafela khona. Wathi zonke izizwe bezibanjwe upapa kakhulukazi lesi saseRoma wathi sikhululekile asacontrolwa yibandla manje. Kwaqala lapho ukukhululeka kwezizwe kuze kube namhlanje. Kodwa singakhohlwa ibandla lona leli lalisenza lento alikashintshi. The only thing eliluzile yipower yalo over imibuso. Sisazofunda ibozana ezisiqhubeka sizobona ukuthi iBhayibheli liyasho ukuthi lamandla azoba restored. And then kuzoba khona one last final persecution. Iy'ntshushiso zokugcina phambi ukuthi uJesu abuye zizokwenzeka. Nabazalwane sisibonile isifebe. Ngicela ukuthi abazalwane bake
bacabange lokho. Isifebe siyabona okay lesifebe iRoman Catholic Church iBabylon. But kunento bazalwane ngifika siyibuke. Aseyincwadi isambulo again. Siufunde lo verse 6. Verse 5 sorry. Sifunde no verse 5. Verse 5 now. Nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu unina wezifebe nowamanyala omhlaba. Cela ukuma la bazalwane ngibuze. Mhlambe sika unmute. Asese unmute sisamele ukuphendula. The 1 or 2. Sitholile ukuthi isifebe lesi iBhabhiloni. According to this verse, ingaba bazalwane isifebe sisodwa yini? Ingaba lilodwa yini ibandla isifebe? Sibona kanjani ukuthi khona ezinye izifebe kuthiwani? iBhabhiloni unina wezifebe. Yebo. Kuthiwa lunina wezifebe. Siyabona leyo nto. And besifundile ukuthi isifebe iBhabhiloni. Siyabona leyo nto. So nalamanye amabandla lezi izifebe ezizalwe yiyona iBhabhiloni okanye iRoman Catholic Church futhi nazo ziyingxenye yeBhabhiloni. Siyizwa lento bazalwane. So iBhabhiloni akulona ibandla iRoman Catholic Church kuphela. But iBhabhiloni yiwona futhi nawo wonke amanye amabandla azalwe yilona noba ngingathi ahlobene nalo kanjani na? Nawo umbuzo obalekile. Umbuzo obalekile bazalwane. Kodwa ngibona ukuthi isikhathi sethu cha sisishayile. Angizokwazi ukukhava ukuthi ahlobene kanjani. Hayi bazalwane. Yenze njani? Hayi othi ngiyivale la bazalwane. Kumele sifunde next week into esizoyifunda ukuthi amaphi lamabandla ngoba sisemabandleni sonke. Amaphi lamabandla ahlobene naleli bandla nawo ayingxenye yeBhabhiloni. Ayingxenye yeBhabhiloni ngoba sesiyabona ukuthi iRoman Catholic Church ayikho yodwa. Zikhona ezinye izifebe. But manje sifuna ukwazi ukuthi sizi-identify kanjani engakho ngingafuni ukuyijaha. But bazalwane kuningi esizokubona ngifuna sibone ukuthi do you know ukuthi yona like lana njengoba ngiveza kunabantu kunezinto ezenzekayo manje emabandleni mhlawumbe ke just give some clues. Uyazi ukuthi ubani lona? I-historian ne-physician. Abantu abaningi abamazi lo muntu unless ukufunde history. Ayisavumi kwenzakalani? Igama lakhe lomlisa bengimvezile igama lakhe nguJohn Astruck. John Astruck. And udume ngani lomlisa bazalwane? Into adume ngayo ukuthi kwakungumuntu wokuqala ukuphikisa ukuthi incwadi kaGenesis ngempela iphefumulelo umoya ingcwele. Now uyabona naye nezimfundiso abafundisa ngazo bayifundisa ngaye and umuntu owafundisa uzokwazi ukuthi lesikhathi leso ayiphila kusona especially lana ko 1700 17 uya phambili 1701 uya phambili kuze uyofika ko 1800 kuthiwa yi-age of enlightenment. Abantu babebona ngathi sebenokuhlakanipha okumangalisayo. So sebeqala ukuphikisa izinto eziningi. uJohn Astruck yena wathi iGenesis akuyona incwadi esingayithemba. And yazi bazalwane manje njengoba sikhuluma abantu abaningi emabandleni amaningi angikhuluma ngamabandla ambalwa emabandleni amaningi la emhlabeni ama-chances ukuthi umuntu ongilalele manje uzobe sebandleni mhlambe maningi kakhulu maningi bazalwane amabandla incwadi kaGenesis abayikholwa. Indaba ukuthi uNkulunkulu udalile literally ukuthi wakhuluma ngezwi njengoba lithi iBhayibheli kwincwadi yamaHubo 33 ku-verse 9 ukuthi wakhuluma ngezwi kenzeka. Siyayibona leyo nto abayikholwa leyo nto. Kulandela le mfundiso zikaJohn Astruck naye buka le article le ithini ithi why don't many Christian leaders and scholars believe the book of Genesis? Siyizwa leyo nto bazalwane. And uyazi ukuthi uma ungayikholwa incwadi kaGenesis iBhayibheli lonke ulichithile.
ngoba ngisho noJesu wayikhotha kwincwadi kaGenesis ukuthi incwadi eze noNkulunkulu izinto ezenzeka kwincwadi kaGenesis uJesu wayibiza njengoba zinjalo. Yakhumbula uJesu yakhuluma ukuthi njengoba kakunjalo ngey'nsuku zikaNowa, siyamkhumbula. Uyakhuluma futhi ngey'nsuku zikaLothe. Uyakhuluma uJesu ngencwadi kaGenesis, uJesu yakhuluma nango-Abraham. So yonke bazalwane. So once we see Genesis, sichithe iBhayibheli lonke. Do you know abantu abaningi abayazi le nto? And I was just sharing this experience before ngivale ngempela. Abantu abaningi bayazi le nto ukuthi abafundisi abasemabandleni abaningi abalikholwa ilizwi likaNkulunkulu nhlobo. They don't believe ilizwi likaNkulunkulu. That is why ubona ukuthi kenzeka into ezikanje besenza ubona ukuthi ukuphila kwakhe umuntu ngempela kuphambene kakhulu noNkulunkulu ngoba abalikholwa bayalishumayela nje lelizwi ngoba phela indlela bafuna ukuphila ngayo. Labantu bakhokhelwa ngemali kaNkulunkulu, God's holy time. And mina bazalwane ngiyabazi abantu personally abangabafundisi abangalikholwa ilizwi abangitshene ngomlomo wabo abafundisi abangalikholwa. Yabona ngikhumbula ngisaqala ukuhlangana naye lento. I was so shocked. Umuntu ngangiphikisana naye ngoba ngangiclose naye kakhulu ngathi usho ukuthi manje naye into ubuyifunda la ukufunda khona. Washo ukuthi hayi indaba yeGenesis into engekho leyo. Nendaba yokufa kaJesu ukuthi wafa waphinda wavuka hayi leyo cha yikho impela. And baze nezizathu eziningi abalikholwa ilizwi likaNkulunkulu. And le nto sizoyifunda kahle next week ngoba kuqala lana ukuwa kweBhabhiloni. But bengifuna nje siqoshiseke bazalwane ngokubaluleka uku-understand indaba yeBhabhiloni ukuthi kujulile kakhulu ngoba kudlaliwe ngabantu. So uNkulunkulu namusho ukuthi ngingathuli ngikhulume njengoba nje kunjani. Ngikhulume njengoba kunjani ngoba kudlaliwe kakhulu ngabantu. Bazalwane ake ngenxa yesikhathi mhlambe nje singavala ngomkhuleko, ngizovala ngomkhuleko. But okwamanje into esiyifundile bazalwane ebalulekile sifundile ukuthi kumele silazi iBhabhiloni ukuthi yini, and salibona ukuthi yini iBhabhiloni. Ibandla iRoman Catholic Church together with amanye amabandla ahlobene na lelo bandla lelo. Sisazawabona next week identify kanjani. But saphinde sathola bazalwane ukuthi noma singayazi yonke leyo information, but if la enhlizweni zethu uPapa uPope lo ngumina akasuki sizobhubha sinayo leyo information bazalwane. Because into efunekayo kakhulu akuyona information yadingeka, but more than information kudingeka ini? Transformation. Sibone bazalwane i-sacrifice uJesu ayenzile ngenxa yethu. And mase siyibona bazalwane sikwazi ukunikela ukuphila kwethu kuyena ngokuphelele. Abaningi bethu asimthembi uNkulunkulu. Ngisho nezinto zikaNkulunkulu sive sibuke ngathi ziyi-risk. What if ngithi ngenza lokhu vele kwenze lokhu? Yabona izinto kuba ngathi uNkulunkulu what if uyangiyekelela uNkulunkulu? Hawu ngeke mina hayi cha uthi ngingizama. Bazalwane akekho umuntu osithanda njengoNkulunkulu. Akekho umuntu osithanda njengoNkulunkulu. Akekho umuntu okwazi ukusinakekela njengoNkulunkulu. Akekho umuntu onandaba nathi njengoNkulunkulu. Ngathi bazalwane iBhayibheli lithi ngisho nezinwele zethu uNkulunkulu uyazazi, uzibalile yena uqobo. Thina kuyenzeka ukuthi ngithi mangikama ekuseni makuwa unwele oluthile angibonanga nokuthi lulumile. uNkulunkulu kodwa uyazi makuwe unwele kumina ukuthi namhlanje kuwe unwele oluthile uSiphe. Senze lo nto ngamanye amazwi uNkulunkulu unginaka more than ngizinaka. Yabo. Akekho umuntu ekumele ngathi simthemba njengoNkulunkulu bazalwane. Nje uSathane ike ngosidukisile. Ngathi nje uNkulunkulu angasiza ke sibeke ithemba lethu kuyena and silokhu sidlinza kakhulu about the sacrifice eyenzekile ngenxa yethu ngoba iyona elethe transformation. And more than information, yes sayidinga information but more sidinga transformation. uJesu kube uyena ohleli kwithrone ley'nhliziyo zethu between the cherubims. Singazenzi oPhapha. Size kulo isikhombo oPhapha sithi lo Phapha wenza into wrong, sibe nathi senza the same thing. Ake sikhulekeni. Nkosi yezulu nomhlaba wonke siyakubulela. Siyakubulela ngelizwi lakho, siyakubulela ngesifundo sakho. Nkosi yamangalisa nje Nkosi izinto ezambulayo. Siyakubulela kakhulu. Ngiyacela Nkosi yezulu engathi ngosincede singalibali. Uncede Nkosi kakhulukazi njengoba sisitsho nje ungotshoyo Nkosi.
Into ebalulekile kunazo zonke izinto ezinhliziyweni zethu. Ngaba ngubani obusayo? Ezimpilweni zethu bangubani obusayo? Siyacela Nkosi usincede sikuvulele njengoba ume emnyango unokha Nkosi. Mangaba Nkosi asikuvulelanga kwezinye ingxenye ezimpilo yethu, kwezinye ingxenye zenhliziyo zethu. Sincede Nkosi sivule ngokukhawuleza. Kwi-friendships zethu, kwi-relationships zethu, kumakhaya ethu, kwimizi yethu, kumakhitshi ethu, izinto esizityayo, kuma-wardrobe wethu, izinto esizinxibayo. Konke Nkosi sikuvule nje ungene ubuse. Sincede kakhulu Nkosi Yesu. Ndiyacela kakhulu Nkosi, ixesha liyaphela. Cela usifundise, usincede. Cela konke ngegama likaYesu Kristu Nazaretha. Amen. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu. Sesizovulela ke ukuthi abanemibuzo babuze.